Sanibonani, sengibuyile nginiphathele izindaba ngozalo. So abadidiyeli balomdlalo ochungechunge odlala njalo phakathi nensuku ku-SABC 1 okuzalo balindele ukuthi izibalo zozalo zinyuke. Bafuna ukuphula irekhodi abalenza ngonyaka odlule kade kushada uNkunzi eshada noMamlambo. Siyakhumbula ukuthi kulomdlalo kwatheleka uMangcobo engasadla inkobe zamuntu ephethe isibhamu efaka iveli naye efuna ukushadwa ngenkani. Siyasikhumbula nje isiphithiphithi esenzeka kulowo mshado, kodwa-ke wagcina bashade bobabili. Bathi-ke abadidiyeli bafuna ukuphula irekhodi la 10.2 million abalenza kulowo mshado loyo. Kuleli sonto leli esikulona bekuqoshwa-ke umshado phakathi kwaKhathaza noMangcobo. uKhathaza uzobe emiswe uNjeza ebese uMangcobo uzobe emiswe indodakazi yakhe uNosipho. Siyakhumbula ukuthi kuleli sonto-ke siphuma kulo uKhathaza benoNkunzi bapropose bobawu-2 kuMangcobo. uMangcobo wagcina ekhetheke uKhathaza. Isiphithiphithi-ke esizodala uNkunzi-ke ngiyasaba ezobe sidala emshadweni-ke. Into emcasula kakhulu uNkunzi indlela abantu abamthanda ngayo uKhathaza, njengoba nathi-ke sababukeli simthanda vele uKhathaza. Sichazwa indlela adlalisa ngayo ulimi, indlela akhuluma ngayo isiZulu sakhe nje siyachazeka nathi sababukeli. Akuyona-ke kuphela-ke into okukhulunywa ngayo umshado kuphela kulezi insuku, umshado kaKhathaza noMangcobo. Enye into esikhuluma ngayo sababukeli untshontshano okwenzeka phakathi kaMamlambo benoQhabanga umfundisi. Ezinye zezinto-ke esematheni kulezi insuku. Umshado-ke silindele ukuthi udlale mhla ka-20 June. So nje singasuki-ke komabonakude bethu silindele umshado ophakathi kaMangcobo eshada uKhathaza. Ngiyabonga ukuthi nibuke ivideo, ungakhohlwa uku-like, ni-comment nokusubscribe futhi khona nizokwazi ukuthi nibone ivideo yami enye elandelayo. Ngiyabonga-ke.